Yebo bafethu, namhlanje ngikweli kude phansi le eNkandla. Bathi ngisemashushu la engikhona kuhlezi kamnandi uSibo noSibusiso khona la osuka emkhanya kude kanjalo nosuka uSibu usuka khona la eNkandla bafethu, sila kwashushu njengamanje sizobona imangaliso kaJehova. Njengoba senizwile izimanga nami angizazi ezinje. Phela kithi abanye bazi ukuthi kwamhlaba uyalingana ngoba ngiphansi lemkhanya ukuthi namhlanje ngiseNkandla bukhoma. Siyayibonela nani bafethu ke niyabona sizothukela lana kunezimangaliso amanzi abilayo ngale kokubaselwa nje naturally. So izinto ke abanye abazizwa ngendaba noma ixoxo ungakholakali kodwa namhlanje abafethu bafikile koSibo sihleli nabo la bayibonela sibuyela amaqanda siphuza amatiye ngale kokulaka amaketele somewhere natural bafethu niyayibonela nje siphumile sidla umoya. Hayi bafethu lena ngiyibona namhlanje la ngikhona ngiza na ubukhoma ngoba hey ezinye izinto ziyisimanga emhlabeni kaJehova njengoba umkhulu nje ngikhona sihamba sifike sisibo Vision Media kanjalo neMzansi Trend TV ngiseNkandla Emahlathi amnyama lesikhona bafethu niyasibona sijilile kwashushu ayayibilela lamanzi bafethu akekho umuntu wabaselako nje yane sihleli noSibo siplomile la kushushu ngempela zingane zakwethu. Ngikhuluma nje nami sengilibonile ikhona la ngizongena khona ngithi kuyifudumeza ngishaya amanzi ngidle amanzi ngigeze kodwa ngigeza ngiseNkandla namhlanje. Sihleli lapha nje wanisibona nje bafethu siyagumula silungiselela for kuyogeza akho manzi siwaplaka ayayishisela nje kukwenani noma ungena kwashisa kakhulu noma ungena washisa kangcono siyilungiselela manje. Ayikho into esiphethe bafethu yiwona nje lo mlando esingawazi usukaphi imanga kaJehova ne. Hayi angilibambe second round bafethu awuthi ngidla amanzi ngizobuya kunini.